disturb. Bafowethu ngibingelele ngani zakwethu. Kwathathwa lento kwaphilwa. Inkinga nginazo ngizizwa ngomakhelwane. Banazo ngomakhelwane kancane. Yini le yathathwa? Hawu uyijule kakhulu into yathathwa sibe ningavela la live la. Bobaleka bonke la Manje ngathatha inandosi. Ngathatha inandosi. Kwaphileka bafowethu. Ngoba ngingenela live ukuthi ngizothula lento ngoba kuyokwabonakala ukuthi shazi inkulumo yasemabomveni lapha na kwaNandosi. Ngiyawazi amabhinqa uma ngingayikhuluma ngalento ungahlangana nawe lutha lapha kwaNandosi ephethe ibhuqabhuqa zenkosi. Ngiyawazi amabhinqa mfowethu engangena ngodlila lapha kwaNandosi kanti akufanele kwenziwe ngaleyo ndlela. Kufanele mfowethu izinto siyithathe ngendlela kuyiyona ehlakaniphile. Ngicela ngivulela mfowethu kuleyo phone lento engithumele yona. Sesisebenza ngama laptop guys na yonke into. Like uyafona lana umakoti kamfowethu. Ndawo ngalento le manje. Bafowethu. Obingelela umnyuvu lo. Wangubani sibonga. So yeah indaba kaNandosi bafowethu kanje na. Ke kwabonakala ke kushuthi itemu kushuthi likhona nje na ko SABC 1 kuthiwa thatha lento Nandosi kodwa kahle kahle ngimayelana neNandosi kuna ngoba ngikhuluma la kumayelana neNandosi yabo. So ngithi phansi amafapha ngoba ngiyabona nikhona lapha nepage nakaNandosi aniyibekile phansi. Yabo niyifuna la lenyama. Abanye bathi faka ngiyovela ezithombeni lapha ngithose Nandosi. Abanye bathi faka kudliwe Nandosi mahala manje ngoba sekuthiwa thatha la. Kanti izinto ayihambi kanjalo abafowethu. So ngokwami kahle ngifuna igama la. Lo ngibambe kancane bafowethu ningadinwa. Mthobisi weyo. Mthobisi. Mana. Nasilento la. Ngithumele le proposal kwaNandosi. Ngendlela engicabanga ukuthi ngenze ngendlela okufanele kube yiyona because angiboni ukuthi kuyisolution right ukuthi kungathiwa sengiloyisa abakaNandosi noma ngenza ngendlela engenza ngayo because ngicabanga ukuthi nabo ngenzeka ukuthi bebengenayo ID ukuthi into ethi thatha lenda ayinabungozi kabani njengoba ethe ephehlisa kanje into kuyaphileka. So no bafowethu sakama ngemove khona usho njalo. So bafowethu ngiyabona lo nishilo ukuthi no Nandosi fanele ukukhokhela fanele wenzeni. So sengiyenze bafowethu ngicela ngibambela kancane. So sengiyenzile bafowethu into eyiqiniso ngabathumela iproposal. Yabona uMark Random Sky Mark Random Sky ngithumela kwiCEO yakhona lapha kwaNandosi iproposal ngiyibhalile ngendlela yokuthi mhlambe kube khona ipartnership ekhona ngendlela yakhona. So ngibhale for i-licensing fee mhlawumbe ukuthi ufake ngithola imali engango 1 million. You understand i-licensing fee. Kuningi nje bafowethu i-campaign budget imali engango 5 million. So nganiza kwethu engicabanga ukuthi kufanele kwenziwe izinto ngendlela eright ngithumela iproposal kwiCEO yakwaNandosi. iNandosi yona sisazoyidla ngempela samabhinqa hayi kancane. Ibhuka zenkukhu sisazozidla. Uyabona? Imlenze sisazoyidla kwaNandosi. So ngicabanga ukuthi bafowethu uNandosi asiwesekeni nami ngilenda impendulo ebuya khona kwaNandosi ngibachaza ngibasendele iproposal ngokungenzela ukuthi no kufanele sisebenzisane ngoba lento yokuthi thatha lento yake yethu emabomveni and kodwa angiboni kuyisolution right ukuthi kufanele beluyiswe or something. Kufanele izinto sizenze ngendlela kuyiyona. So ezamsengi njengoba ngisho ukuthi iproposal ngibathumelele kwiCEO yakhona. Mr. Mark Random Sky ngithumelele kuyena iproposal. So ngilinde impendulo yakhona abafowethu. Kodwa engingakusho nje iNandosi usekeni ngendlela kuyiyona nithenga ibhuka. So ngomthobisi lento ngithumele yona ngathi awuyivulanga. Ikhona yebo. Into ngithumele yona ayivulanga. It's crazy. So ngizoyifunda ngasilungu lento engiyithumele la. You understand? So I'm writing to propose an exciting partnership opportunity between Nandosi
a owned restaurant chain, and Mnyovu Ngubane, a rising Maskandi music star. This collaboration aims to leverage Mnyovu's massive following and Nando's brand recognition to create engaging marketing campaigns. The proposal outlines a licensing agreement revenue sharing model campaign strategy to effectively engage Maskandi fans. We believe this partnership will drive sales, increase brand awareness, and Nando's position as culturally relevant brand in South Africa. So yes, finish. Ngokuchaza kwami leyo nto leyo ngithi nje qaphu qaphu, you understand? Ongazwanga sebe umchazela I guess. So bafowethu ngoba ezikoleni saya kufanele senze into ngendlela ehlakaniphile. So ngibathumela bafowethu iproposal. Nina okwena seningayithenga nje Nando's ngani zakwethu. Za ukuthi ngiyafisa ukuthi abantu bakwa Nando's sisebenzisane nabo. So nami sengilinde sengilinde i-response yabo ngani zakwethu phansi umoya. Ningakhomment lapha nepage lakwa Nando's ngodlame. iNando's kusafanele siyidle. So ake silindeni ngani zakwethu impendulo yabo because licensing fee sicelo sakho ngisifakile once off payment it's 1 million. You understand? Once off payment ke le 1 million. Then bese kuba no 5 million we breakdown attached. Campaign budget for ukuthi mhlambe sisebenzisane into ethayibe ngangonyaka. You understand ngisebenza khona lapha. So nami ngenza research ngendlela kuyiyona, ngabathumela ngendlela kuyiyona. Engicabanga ukuthi nabo bazoyimukela ngendlela bafuthu okuyiyona. Finish. So ngiyacela ngani zakwethu singaqali siphakamisa umoya. Ngoba kuyenzeka ukuthi nabo mhlambe benze bengambulelekile because into ethatha lento into engisho ngisho ngomini kuyingoma yami leyo kumanje sina 580k views. Ngicela nihambe futhi nalapha ku YouTube no subscriber ingoma iqhubeke iye phambili. Yes, ifika impela kwashaya amamiliyoni noma subscriptions. Yebo. Niqhubeke nisubscribe. Ngiyanicela kakhulu bafowethu. Hayi ngodlame. Hayi ngezinto eziningi. So ngiyacela bafowethu. Angivulele mthobisi. Ngifuna ukufunda isilungu. You understand? So guys, as I'm saying, my terms and conditions, we do not hesitate. We do not hesitate. So ngiyacela ngani zakuthi phansi amaphaphu. Ngizolonga update futhi nginitshela. Uma bengangiphendulanga uMr Mark Radsom Sky because ngiyithumele kwi CEO yakhona kwa Nando's. Uyena mangqengqengqo wa Nando's ngiyithumele ilokhu nganini. So ngani zakwethu. Hayi kabi, but it's okay. So you guys please ngicela nihambe niyoyithenga Nando's. Fenisho lapho kusho mina ukuthi akothenga Nando's. Nami nisazongibona ngiyiphethe ngikudla ngiyiluma. Uyabona? And ngicabanga ukuthi samabhenci uma singagxila kudleni Nando's. So khuluphala. So khuluphala siye kudla. Nando's sisazoyidla nje kakhulu ngendlela eyisimanga. So ngicabanga ukuthi futhi uma ngabe besebenzisana nathi isazodliwa nje Nando's. Khona ukuthi seyitape. Hayi ningayitapi mabhenci Nando's. Cha ningayitapi nje. Ningayitapi nje Nando's ithengani ngoqondile. Yabona. So ngicabanga ukuthi nami ngendlela isicelo sami ngisifaka ngakhona iproposal kwaba theory esikoleni kancane. So iproposal ngendlela engiyibhale ngakhona nangendlela explainer ngakhona because ngibathumele yonke into everything following yami everything yonke into ngomnyuvu banayo. So sekuzoba kubona ukuthi bayayiphendula abayiphenduli. Uma bangayiphenduli siyotapa. No, ngeke stop. Angeke stop. Kodwa ngendlela ebhaleke ngakhona asithembe ukuthi bazoyiphendula. Ngoba ngiyawazi amabhenqa wena awanqeni ukuthi wabone kuthiwa aphethe izibhumbuluzi zenkulu.